ukuthi kade ngifunda ngoJefta. Sakhumbula uJefta enze isithembiso. Yeah. Na wenza isithembiso noNkulunkulu. Ethi uNkulunkulu uma unganginikezela lesizwe esandleni sami nalesizwe okuyophuma emzini wami kungihlangabeze noma ngabe yini ngiyokwenza umhlatshelo ngawo. Wathi okuyophuma nje emnyango wendlu yami ngiyokwenza umhlatshelo wokushiswa ngakho. Ngoba uNkulunkulu uthembekile ngayikhathi zonke. Lezizwe ekade ekhuluma ngazo wamnikeza esandleni. Uthambala kahle wagoduka wayekhaya. Mokhumbula kahle eqaleni makukhulunywa ngoJefta wayezalwe omunye wefakwe esifazane owayengayiphethe kahle. Ebizwa ngamagama noF. Wayekade engaziphethe kahle ngendlela ukuthi kwashintsha abafowabo bamxosha. Kodwa kuthi mawufunde eqaleni kuthiwa wayeyiqhawe elinamandla. Jasa kunenkinga kwabuyele emuva. Kwathi ubani ozosihlaselela lezizwe abokuholi wethu. Wathiwa no akalandwe. Qaleni ngikhulume kakhulu ngesivumelwano somuntu noJesu. Njengamanje ngikhuluma nesithembiso somuntu noJesu. Uthi wathi iBhayibheli lithi wathi eza kwakhe avela kwaphuma indodakazi yakhe ukuphela kwayo ishaya isigubhu isini ihlangabeza ubaba. Kanti ubaba uvula umlomo wathembisa uNkulunkulu ukuthi okuyophuma kule mnyango emzini wami ngokwenza umnikelo. Bathi indoda yadala isikipho. Indodakazi yami wenza ngoba ngivula umlomo ngathembisa uNkulunkulu. iBhayibheli lithi kwakuphela kwayo lithi enganayo enye ingane kwaphuma indodakazi yakhe ihlangabeza ubaba ubaba wenza isithembiso noNkulunkulu into okuphuma emnyangweni yami ngiyokwenza umhlatshelo. Angikho lapho bazalwane. Indodakazi yami wenzani? Indodakazi ayibaba kwenzeke njengobushilo. Ithi mvumele nabangani bami sambe sentabeni sokhala umntombi bethu. Uthi wathi hamba mntanami nomfende bakho lokhalela umntombi bakho. Bathi afike hlale entabeni isikhathi eside yabuya. Ngiyayithanda-ke mayisibuya. Mayisibuya indodakazi ayiyazanga indoda ngoba uNkulunkulu ubuyisa umntombi njengokhozi. Ngoba uNkulunkulu esimthembise ubuye ubuyisa izinto ebey'ngasekho. Akunalo izulu mina. Webazalwane umnikelo wokushiswa kwabantu uNkulunkulu akakaze azawuthanda. Futhi nayo uJefta wayengeke ayishise. Kodwa njengoba yahamba yaya entabeni yabuya izintombi yayizohamba iyokhonza uNkulunkulu la ekhonza khona labantu babizwa ngani manje. Bakhona labantu kuthiwa labantu abasebenza ukukhonza uNkulunkulu. Elinye igama labo babizwa ngani apostoli. Labantu abasebenza ukukhonza uNkulunkulu nje kuphela. Kuthi akufane ngoba wayekade ethembisile uNkulunkulu
sesijabulile sadansa sathi senkonzweni solalela amazwi esikhombisa kodwa khona amazwi amathathu nashula umuntu ukuthi ngiyacela ngiyaxolisa ngiyabonga ayamhlula umuntu kodwa ukuhlalela nawe usabe akade khuluma ngoba eqaleni abantu babezenzela nje babethanda ushaba bashaba babethanda ukunquma banquma uyona yonke into ababethanda ukuyenza babeyenza kodwa babazi ukuthi kanye ngonyaka so endaweni engcwele sothatha isikhathi noma ijuba noma yini ngendaweni engcwele ngicela ngifike nginike khona awu siza Jesu haleluya singanayo onengena boshwe ngekada adonzwe kuzwakala ukuthi usaphila yini kodwa safumana umusa umusa umahana kodwa kukubiza ukuthi ube nesivumelwano ukuze ukwazi ukucommunicate nomuntu enivumelene naye bathi konke yenzeka abantu basebeyijwayele lento ukuthi hayi noma ngenzani ngizothatha isikhathi ngiyashweleza ngizothatha ijuba ngihambe ngiyashweleza ngizothatha lokubuka sengathi kuyaxuba ngihambe ngiyashweleza ngakho nalo wayeshweleza wakashweleza bazalwane ngegazi lakhe kongesile lakhe kodwa ngelinye ilanga safumana umusa esuphiwe uNkulunkulu mahala okunikela ngendodana yakhe isebiyodwa ukuthi izofela mina nawe khona into yenzeka ngalesikhathi sesiphambanweni bathi kwadabuka isihenqo sethembeni ngoba sasesithola amandla obizwa ngabantwana baNkulunkulu amandla okuzigelela thina okuyosinisela sasikasadinga umpristi omkhulu ukuthi ayosinuse sasesikwazi ukuyingenela bathi ngalesikhathi kwenzeka lokho khona into eyenzeka ezulwini imikhosi kaThixo emazulwini ayitsho ngaphansi awe emhlabeni
3 hours nje bazalwane bese ngipha uNkulunkulu wenza into ehlukile kunento enziwa abantu. uNkulunkulu ubheka kade thina sibheka la. Sura incwadi kaAmos chapter 8 verse 11. Akusho mina akushongo mina sesijabulile sagida sadansa kwaba mnandi sibheka ukuthi nangesonto sobafica begida lapha phezulu uthi abafica bekho
wathi uthi abafika nje abasekho uthathi ngishonelele ibandla ngijwayele phanda ukuthi uya khona sekho sashumayela sathulwa samanzi nte bese umuntu abanenkanje ngesale enqaba uphuma endlini okuthatha uJesu ungathathi mina uma wathatha uJesu uzowagcina amazwi enhlizweni nasengqondweni afa noma engasekho kodwa wena azobe khona ngoba uzobe wagcinile kuwe ngithanda bayusuka ngalapho ungadlala beshone lengane ngithanda futhi malithi intombi lensizwa akukho malithi obaba noma nogogo nomkhulu specific manje ukuthi ukhuluma ngabantu abasebancane ngoba mina sekude ngalofela imbongolo lo sengihambile indima yami oselele insizwa nentombi befanele ngithathe uJesu khona ze-installa izwi esa noma seliphelile libe khona kini khona incwadi ade ngifunda kepha ngayeli ukwenza okuhle nokuba nokuvuna ngesikhathi esifaneleyo ukwenzile nokuhle khona uzovuna awukwazi ukuvuna ungatshalanga awukwazi ukutshala amapentisi uvuna ukwanana uvuna lokho utshalile wena wesizwe ebusuku bengizothi mina ungaphumi lonyaka ungazange uziyenze lento ekhulunywa lapha ayikhulunywa yimina nawufunde eqaleni lithi bheka izinsuku ziyeza isho inkosi uJesu akusho uzulu ngoba uzulu akanazulu kwayena ngoba naye uzulu uyaphuzula njengabo bonke abantu naye uzulu uyesontweni ngoba ufuna ukulungisiswa naye uzulu akekho perfect ofanele ungene kulomnyango uphumuse njengoba ungenile wena fanele wena uthathe isithembu uthi uye forward ulungisiswe endlini yokulungisisa uphulukiswe mawugula endlini yokuphulukiswa sinkwa uyangibona nendaba yamanzi kuyindlala nje yamazwi kaNkulunkulu inhliziyo yomuntu iyisitho esincane somzimba isitho abantu abaningi abangakwazi ukudila naso uNkulunkulu okwazi ukudila nenhliziyo yomuntu shilo umphathi ohlelo wathi inyama nomuntu ngaphakathi uyahamba kodwa namhlanje kuyiphaseka namhlanje sizocelebrate uthina safe namhlanje sizophakamisa inkosi yethu sithi bayede ufanele ukudunyiswa wabanza likhulu iphutha umuntu kubuye ukuthi yena ucabanga nokucabangeni ukuthi konke engithandayo bangcwele ngabantu yazi ukuthi umuntu makusakudla usajatshulwa nje ujabula kakhulu kodwa kube nesimo
nawe uzombuka nje. Emthanda uNkulunkulu shilukathi kuba mfihla futhi uzohlala phansi. Mina sengizohlala phansi. Ngoba uNkulunkulu sesimshumayele endaweni eziningi. Kodwa abantu abezwa ukuthi nanti ithuba lokuthi uNkulunkulu ayinstall amazwi azophela emhlabeni. Shanelu ke pasikeni. Shanelu nje ngoba sijabule ke pasikeni angithi. Nanti ithuba lokuthi uNkulunkulu install amazwi anoma phela emhlabeni kodwa abekhona kimi. Kuzofika isikhathi la ezohamba khona abantu abanamazwi anstolwa uNkulunkulu kubo. Khona la ngifunda khona Isambulo 3 uzosifundela mina ngoba ngaba Samuel chapter 3 verse number 10 and number 11. Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami, nami ke ngiyakulonda ngehora lokulingwa eliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni. 11. Ngiyeza masinyane bambisisa lokho nako ukuze kungabe bikho umuntu okwamuka umqhele wami. Dabya. Lalizwa sentima seshuti. Uthi nami ke ngiyakulonda ngehora lokulingwa eliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni. Aha, itheni izohlula kunalesikhathi esenzobathola lutho khona ebefanele izwi loNkulunkulu lilondile ngoba nawe uyokulonda ngesikhathi ngesimo sofikela abantu bonke emhlabeni wonke. Ngiyeza masinyane bambisisa lokhu onakho ukuze kungabe bikho umuntu okwamuka umqhele wami. Ubambeni wena uthela bambisisa lokhu wena ubambeni uyiphasika yini oyibambile. Tell me ukuthi ubambeni Thembisile uthanda izwi la nami ngomkhumbula ngesikhathi senhlupeko wena ubambeni mzabana ubambeni bamukutabula shayito moyo wenzeni
ubambele ibizo. Jamthanda uNkulunkulu ngoba usinikeza amandla namagunya. Wasinikeza ukuthi sibuse emhlabeni. Wazatholisa nelwane. Ingakho ubona inkunzi enkulu, iqhutshwa umfana omncane ngoswazi. 8 ngoba unikezwe amandla namagunya. Wena ubambele uyipasika. Khona nokulondile. Azothi befika uNkulunkulu ezobheka ngesikhathi sokulingwa. Okuyofika labo abantu esini. Khona sibambayo befanele ukuthi sinikeze uNkulunkulu amandla lokuthi anisitole uthina kuze ngesikhathi sokulingwa afiqwa masakhe kuze ngalesikhathi esephelile emhlabeni afuke kuwe kuzovukani kuzovuka ukuthi bengidatha nje kwepasika kuphela kama asisizi lo. Uvuka ngesikhathi esifanele uthi futhi ningadangali ningaphela amandla shina eqaleni ukukholwa kuyafuzulwa ekholweni kunesikhathi uthi uyathanda ukusebenza umthandazo omncane ofika la ubona inkinga zingaphezulu. Kizongithiwa mngani usoya ngane emsebenzini. Ngekho petrol emoto. Kisomisa kanjani makunje? Ngibona ngokuba kanje njengoba ngingani. Soya ngane emsebenzini. Imoto ikhanda. Angithi emazweni kaNkulunkulu ukhona la uNkulunkulu umutheni iprovide. Azange ahlukanise ukuthi ngizomnika imali kapetrol inkulu. Thenje ngoba basamiyela inamhlanje uprovide ke. Ungaphuma ungamthathanga. Ungamthatha umenze ukwakho. Haleluya. Ngoba uyabiyelana. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uyabikelana. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo usilwela izipho esizazweni esingazazi. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akalali. Umuzaidi ndio tena tatu kama nengane zake.
Sidinga abantu abazoma esikhaleni. uNkulunkulu ayisitolisi kubo. Kana bakhona yini? Uma bekhona baphakamisa izandla endlini ukuthi thina soma esikhaleni. Amani
yohamba ngibuze ukuthi uyena lo Jesu noma bona sibheke kuye bamfice ihlalele thina brava wakho lapha boshiwe mfethu thini into yakho emahlala nje hambani mtsheleni kuzona nibonile ukuthi ngumuthi siyabona unabagulayo bayabulungisa ha uzongena nabo ipasini ukhulu uphumukhula ofisile ekhanda Lord.